Azwani amehlo bantu bami. Wonke amathunzi obumnyama ngaphansi komuzi wami nomyeni wami. Ngithi awabuyele kubanikazi bawo njengamanje. Gameni lakho Nkosi engcwele siyakhuleka Mesiyo lithemba. Siyakhuleka uNkulunkulu onamandla sithi bakanye nathi. Nani niyazi banikazi bomuzi ukuthi anginayo ingane. Kodwa lo makoti omncane ufika manje nje usezithwele. Hayi angivumi mina ngiyala. Mina nomndeni wami khulekisa mina Nkosi namandla moya ongcwele. Abantwana Nkosi namandla sithi siqinise usivikele njalo. Sikhulekise impumelelo sinxusa ukukhanya. Ngiyala mina angivumi. Ngikhathele mina ukubizwa ngenyumba. Ngithi uma ukuthi wonke lamathunzi amnyama enzeka la ekhaya alethwa yibona. Sithi makukhanye njalo ube ngakithi njalo kanye nabantu nabadala bangakithi abangasekho sithi basivikele njalo babe kanye nathi ke Moya ongcwele siyakhuleka egameni lakho. Awaphindele kubona abanikazi bawo. Ngithi ngeke ngiyala mina ngikhathele ukubizwa ngenyumba mina. Uma ukuthi ibona abangifakele lo mshophi awuphindele kubanikazi bawo. Umoya omubi awuphume ngaphansi komuzi wami nomyeni wami. Egameni lakhe namandla Moya ongcwele kuze kube ngonaphakade amen. Ngithi phuma thunzi elimnyama. Phuma moya omubi. Phuma thunzi elimnyama. Phuma thunzi elimnyama. Phuma thunzi elimnyama. Phuma thunzi elimnyama emzini wami nomyeni wami. Xosha wonke amathunzi amnyama. Ngithi lo mshophi uma uphinde uma ubuya kubona awuphindele kubanikazi bawo. Ngithi phuma thunzi elimnyama. Phuma emzini wami nomyeni wami. Phuma thunzi elimnyama. Phuma thunzi elimnyama. Hey. Bekuzenzo mfoka baba. Yazi ngithule la ngibhekile. Hey, ngasohlangothini lami izinto ayihlangani nje. Noma ngabe kuthiwa ngiyahlanganisa ngiyazama, hayi akulungi. Akufani nakuwe mfowethu. Eh, bheki mfowethu. Ubudabuphanga. Impilo lena ayigayelwa mphako. Inkani nje uma usacathuza ucathuze lokoswane kuhle liqala ukuhamba, impumelelo izoba khona. Ey. Mfoka baba. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Hey, wangihlula singelwanga. Hey, intshisekelo yami isekuthenini ngithola umntwana. Noma sengabe indlalifa, noma sengabangi yona mfoka baba. Intshiselo yakho iphusile. Owakho uthi uzame usibhekisise njengendoda. Ewu, kambe bangathiwa ngithatha leyo nyathuko. Ngalibhekisa ngaphi nje mfowethu? Nakho kuphuza ubobaba. Nithiba inhlamvu yelanga liphumile bo. Ewu, siyabonga nkosikazi. Ewu, siyabonga mfazi kamfowethu. Ey, bona liphumile lona. Hey, kubasile. Awu. Kwaze kwangidina lokho kumanje okuzenza usiyazi. Sekugijime kuqala kwahambisela obaba into zokuphuza. Futhi kwayigana kanjani nje indoda enomfazi wayo? Lo mthakashana. Hey noManxele ave isithuphethu somfazi. Wayivuma kanjani nanokuthi nje bamthanda bobabili. Kodwa shuthi babadlisa bobabili. Ubuke lo mthakashana ukuzenza usiyazi. Ah, mani. Hey. Angisathukanga kanje wemamkhulu. Uthuswa yini mnakwethu? Awulandise. Njengoba bengihambisela obaba okuphuzwayo. Uma ngithi ngiyasukuma phela ngiyithela phezu kwamaZulu. Naye uthi ubahambisela kona Hayi. Hey, hawu, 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 hawu ntombi. Yo phela nini nje unyaka kunyonkoloza. Enyonkoloze ba, angizelanga yena mina la ekhaya ngazogana ugumede wami. Nkosikazi. Ukahle kodwa. Hayi shuthi inkosi impela amahewu amanje abe mnandi. Kodwa abe mnandi. Ngoba phela ngithe ngiyanilethela nangiya mfazi ungihambele phambili ngilethele kuqala kunami. Abe mnandi amahewu. Ayikho inkinga kuwo. Okusho ukuthi yikade sengithamunda ilanga lonke lutho ubuye endlini. Wena baba uyakhohlwa ukuthi la ekhaya ngibizwa ngenyuku mina. Ngoba ngingenangane. Yabona inkosikazi. Abantu bayohlezi bekhuluma futhi angeke ke bekuyeke ukukhuluma. Into ozongisiza ngayo ukuthi ungilungisele ngoba kusasa ekuseni kunenyathuko ekumele ngiyithathe nomfowethu. Iyaphi leyo ndlela? Amadoda awabuzwa. Indoda ayikaze yabuzwa. Uzongisiza ngakho ukuthi ungilungisele njengoba ngishilo. Uyangizwa? Hey, abafazi. Hey, kwanele wentombi kaNgcebo. Awu yebo wentombi kaZondi. Injani kodwa ntombi? Hawu ntombi, khala kusizi. Wasila imbuzi kuKhisimusi. Awungitshele wamanxele. Kunjani ukuhlala nomnakwenu sisi? Siyazizwa phela iy'ndaba zesithembu. Unkosikazi omncane ufike ayithathe indoda yakho. Buka, hambile nendoda yakho, phinde uyithole. Hawu kanti wentombi kaZondi. Uyabona uma ungaphila nabantu langaphandle, uyogcina nje ulahlekelwa ukhona ngokungekho. Uyabona into yokuqala kufanele umuntu ayenze, kufanele ayithande yena. Athi uma esuka lapho bese ayadlulile. Emva kwalokho uyobe sohlonipha umnakwabo uma efika. Uma ezokwazi ukuthi uma efika azi ukuthi ufica umamkhulu la ekhaya. Hey ungihlule wemanxele. Ngingayini nje ngobheki wami angiphuphi ngisho ngilele. Hayi kanti ungafana nami nje. Uyangibona nje nami ukuthi ngikhona. Ngikhona. Hayi ngihlule. Awusho manxele. Bathe obaba bayaphi ekuseni ngesikhathi behamba. Ayi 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 uyabona ke wemazondi iqala lana ke inkinga. Uyabona amadoda nje awabuza ukuthi kena aphumaphi nokuthi ayaphi. Wena hlala nje ulinda abayeni bethu bazobuya angeke bawulala le enkalweni benekhaya. Wehlule manxele. Uhlusha nje le nhliziyo yakho yenkomo. Hayi sala ntombi. Hayi kanti wakhulula inhliziyo ke wentombi. Ungayibophi bo. Uyoze uphathe ilabo oshukela labagcwele izwe. Yabo Gumede ucabanga ukuthatha isithembu? Hayi akangazi kahle. Ngizomhambela phambili. Khuma Zondi kayi-one mina ngeke indoda ithathe umfazi wesibili ngikhona. Uyazi ngizombamba oqotsheni. Akangazi kahle. Hayi akangazi. Hey, mfoka baba. Ngabe lesanusi besiqinisile yini ngalokho ebesikusho? Ukuthi umkami lo uMazondi wake wakhipha umntwana ngaphambilini. Ingabe isona isizathu esenza ukuthi mina naye singabatholi abantwana? Hey, mfoka baba. Ngeke ngagagulisa okwesanusi. Kodwa uyakhumbula yini ukuthi ubaba wathini ngomkakho? Wakusho wakugcizelela ukuthi akamdingi emagcekeni akithi. Kukodwa lokho kuyisiqalekiso. Ngabe ubaba wayebona lukhulu yini kuye? Ngabe khona kayekwazi engifihlela? Ngoba phela ngisho nomama imbala esaphila wayengayithi nje vu. Kepha wayehlezi evumelana naye ubaba. Hey, wababa. Yabona singayibuka siyidelele nje imiyalelo abazali bethu. Kodwa iqiniso lithi yonke into inomvuzo wayo. Ingakho kuthiwa uzovuna okutshalile. Wena wayeqa imiyalelo abazali bethu. Ukhungathwe uthando emahlweni akho. Buka namhlanje ukuthi unjani. Mina nginabafazi ababili abazwana ngalendlela engixakayo nami. Hey. Hey. Ngiyakuzwa mfoka baba. Manje ngizowenze njani kuyo yonke le nyakanyaka engikuyona njengamanje? Kumele uthole imbuzi, ucele uxolo kumalo nobaba ngokweqa imiyalelo yabo. Ageze umkakho kule ngane ayikhipha njengoba besiyisishaya isanusi. Ngicabanga ukuthi emva kwalokho uzobe usewubona umehluko. Okusho ukuthi kumele ngiphinde ngiganwe futhi. Ngithole indlalifa ukuze naye uMazondi azokwazi ukuphinda athole abantwana. Imali ungaqali lapho. Ake uqale uzihlanze wena njengoba besisho isanusi. Emva kwalokho uthathe umkakho umuse kwisanusi ayozwela ngezakhe izindlela ukuze nizokwazi ukuthi nenze okuyikona okuqondile noyikona ngendlela e-right. Kuzomele ngindlale kahle lenkulumo kunkosikazi ukuze ezokwazi ukungizwisisa kahle. Ilapho-ke mfowababa. Azo. Impilo baba. Impilo. Lalela wena mfana, mveli ngaphandle. Ngifuna umuthi mina, ngifuna intando. Oh, ufuna ukuthi ethande wena impela impela mama. Ehhe mfana wami, ngifuna ukuthi angamcabangi nokumcabanga umuntu wesibili. Mina ngeke. Oh, hayi mama hlala lana ngizokwenza manje imithi yakho. Mhlawumbe lo mfana uzonginika umuthi wangempela. Kodwa ngoba okokuqala wanginikwa ngempela ngeke ngimthele. Ey mama, uzothi uzothela kancane kancane kancane, ungatheli kakhulu. Eh. Funa lokho-ke mfana wami. Wadla amazondo ungasaqali. Gege legege. Akunantombi eqomnyanya yamazane sikhona. Siyinsizwa. Majolanyoka ngithukwe nangithukuthane. Ayinafika ibululi. Nongenankomo yayidla inyama. Ngihamba nanangu umfethu uBheki. Inkomo zabo bagcwele isibaya. Shoda ngembala yaso samisa khona. Doni yamanzi. Suka sambe wena. Nkosazane enhle nkosi yami. Awu. Yazi uqinisile la umfo kababa. Amagceke asekhaya engavele ehlahlazele nje. Bangathola indoni efana nawe. Ngabe inkosazane iqhamukaphi futhi ngubani? Nginguhlengiwe, ngingowakaSikhakhane, ngiqhamuka ngale phesheya eMatshuku. Suka, yakhuluma kahle intokazi. Mina ngingubheki. Nangu lo umfo kababa lo uBhekzenzo naye futhi wakwaQwara. Ngabe inkosazane khona yini la ayisibone khona yaqeda yayohlonipha khona? Cha, bekungakabi khona. Suka! Okusho ukuthi konke kusahamba kahle. Nkosazana, ngiyazi ukuthi mina nawe asazani. Awungazi nami angikwazi. Kodwa bengicela nkosazana ukuthi unginike leli thuba. Sivele siqophe lesisekelo mina nawe. Ngoba manje angake ukuba nayo impendulo yalokho. Kulungile nkosazana. Sizolokhe sizokubona. Uyoze uzibonele ukuthi uyathandwa emaqwabeni. Impendulo iyozibe khona. Asambe kahle nkosazana. Asambe mngani, sishonile. Sacela ungibambele la. Uthi ngibekelana ke. Ngiyabonga ntombi. Mamkhulu. Ya. Benginesicelo bandla. Khuluma ngilalele mnakwethu. Bengisacela ukuthi ubaba akuzolala kimi namhlanje. Hawu ntombi, ungaze ucele lokho. Hawu mina ngithi uza nento enkulu. Khululeka ntombi. Mina ngiyazi ukuthi umuntu mayethwele kanje indoda uyifuna nje la eduze kwakho. So ngakho-ke nje khululeka mina kwethu. Ungayithatha nje ngesikhathi osifuna ngayo. Waze wangikhulula, bengingazi nanokuthi ngizoqala ngaphi ukucela le ndaba. Hawu khululeka, lezi zinto ngiyazazi mina ngiyijwayele. Nami ngibuya khona. Phela mina benginamahloni ukuthi ngoba ube nami kulezi zinsuku ezimbili ezidlule sengiyaphinda nanamhlanje. Hayi khululeka ntombi, khululeka ngempela. Ngiyabonga. Hawu kanti izinto ezikanjalo ziyenzeka nami kwangenza kakhulu ngikujwayele. Hayi nami angiyazi lento engiyenzayo manje. Hey asazi wazi manje. Abanye bathola izusu ngathi indaba zokhahla. Thina siqhuba impilo lesi. Eseqhamuka phela ingoma ehlatshelelwa namhlanje. Hayi nami angiyazi. Umuntu esephenduka umzulile njengabe ujabuliswe yini? Hayi asazi ngiyadela mina. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu nkosikazi. Baba, wabuye uthule kangaka. Khona inkinga eyenzakile. Hey. Cha, cha nkosikazi. Ngicatha ukukhathala nje nginakho. Oh, kungcono kodwa manje uqoba bese ngivele ngikubekele. Awungisize kakhulu nkosikazi, ngiyabonga. Hayi, baba vele ngumsizi wakho. Ingakho ngeza ngazokugana. Shayile la nkosikazi. Yabona abantu abami kuzomele nizibambe ziqine nikhuphule amasokisi ngoba isona sifundo esiwukhiye ozohamba univulela yonke iminyango la nifisa ukufinyelela khona. Mina angifikanga ngikhonanga ukufinyelela la ngangifisa ukufinyelela khona ngenxa yemali ngoba sasisafunda kusafundwa ngemali. Nina namhlanje izikhathi seyishintshile sekukhona nemfundaze kuzomele nizibambe ziqine. Yebo baba siyakuzwa. Bantabami, noma seningayolala manje isikole kusasa. Yeah. Lale kahle abantu abami. Siyabonga baba. Hawu, nkosikazi. Wangibheka ngathi ufisa ngiye kwakho namhlanje. Cela baba, uyongisebenzisa. Hawu, asheshweni. Sawubona mamncane. Amanda sisi. Bapho baba wakho. We ngabe ngikuqambela amanga mangathi ngiyazi nami ngivuke kuyisecala. Hawu. Hayi kulungile hamba. Yazi umuntu uthi uhambe gana. Ganile kodwa umuntu uyifenisha nje la ekhaya. Hayi. Amathunzi amnyama wonke amuke nalomfula. Amabhadi. Ichitho. Yonke imoya emibi side ihambe nemuka nalomfula. Wonke amathunzi amnyama ahambe nalomfula. Nawu lo mzimba yomfowethu sithi siyawuhlambulula namhlanje. Wonke amathunzi amnyama sithi mawamuke nalo mfula. Sithi makakhanye abesekhanyeni amabhadi. Wonke ongazange wazalunga phezu komfowethu. Ubheki sithi makuwe nalo mfula sithi makuhambe. Yabona mfowabo, kumele sikuyoqalaza ngale wena. Hayi kuthiwa sichithile inyamazane lapho. Tshela. Hayi kuzomele sithi kuyobheka bheka. Hayi kuzomele impela sithi nje ukuthi siphume nazo izinja lezi. Kuzomele ke siqhamuke. Impela. Kuzomele ke siqhamuke. Hayi kuzomele sike sithi ukuthi Nakho kokuphuza bobaba. Yehlisa ukushisa kwelanga. Oh. Siyabonga nkosikazi. Ngathi kuwazi ukuthi sincaniwe. Hawu phela baba kuyafuneka ukuthi-ke uma ngabe baba beqeda ukudla bese bethola okokwehlisa. Yabona bafo, wakhetha impela la. Unkosikazi impela lo. Ukwazi nokufundisa ngisho umnakawabo imbala. Hayi wakhetha. Hawu, mfoka baba. Ngaba nenhlanhla engandele bani. Impela uqinisile baba. Sanibonani bobaba. Boneni Amazoni. Njani? Siyaphila ninjani? Siyaphila. Ngiyabusa mfazi ndini. Uqonda ukuthini Mazondi ngalo nkulumo yakho? Vele sengithatha indoda yami isidla kunina isadli lapha endlini yami. Sobuhle Musa. Hayi bo mamkhulu, kwenze njani manje? Hlengiwe. Hlengiwe. Uyaphila kodwa nkosazana? Ngiyaphila ngingezwa kude. Hayi, ngiyaphila na. Cela ithutshana nje. Noma ngikho amanzi nje bheka. Hawu, ngiyacela nkosazana. Yazi kuyintokozo nenhlanhla ukuthi sithole leli thuba leli thina sobabili. Umzuzwana nje omncane sithi ukuvusa lolu thando lwethu nomlilo lo olokuzayo sithi ukujabulisa mina nawe. Mntabami, le nkosazane yayimthanda umngani wayo, bezwana kakhulu. Lwabekwa usuku lokuthunwa kwayo, kwaba usuku leSabatha. Umama wale nkosazane wayiyala, wayidonsa ngendlebe, eyiyalela ukuba ingalibeki emthunweni womngani wayo ngoba kuwusuku leSabatha. Hawu baba, pho lo mama wayengaze amalele ukuthi ayofihla ithambo lomngane wakhe ngosuku lakhe lokugcina emhlabeni? Kwenzakalani lapha? Avuke umama njengenjwayelo ayesabatheni. Inkosazane isale uyudla unembeza. Ibisithethelele ngelithi ngizombatha ngingabonakali emthuneni ukuba yimi. Pho baba mese kwenzakalani uma le nkosazane isuke eqile umyalelo kamama wakhe? Hawu, kwathi ebusuku iphuphe inkosazane iphupha umngani wayo ejabule ezobonga. Ngiyabonga mngani wami ngokweqa kwakho umyalelo wabazali ngingenile ezulwini. Inkosi ibingeke ingifake ezulwini, ingifake esikhaleni sakho. Noma ungasonta noma ungayeka sekuyefana. Hawu, kanjalo nje. Pho usephila azi kahle ukuthi ngeke salingena qobo izulu. Kunjalo nje abantu abami. Weqa umyalo wabazali uyesogweni uyolahla. Kwanzima emhlabeni. Eshe, sadla indaba la. Hey, buka baba. Siyaxoxa nabantwana. Ningakhuleka manje bantwana nihambe. Hayi bafo. Bafo, bafo. Hey, hey. Iqoma ligeji qobo na uyazi. Liyanemba nje kuphela. Eh, ngikwazi unjalo ke mfowabo. Ngiyakutshela. Kodwa kuzomela ukhulume nonkosikazi. Umthathe umenze umfazi wesibili. Ungalokhu ujabulela ukuhamba ulala nengane nje ngaphandle. Ey, eyiphuzu lelo. Qinisile impela, uqinisile mfowabo. Sisakhuluma ngoMazondi nje. Kunento ayikhulumile engeyinhle kahle kuManxele. Engicela ukuthi silungise manje isashisa nje. Hayi, hayi khululeka baba. Khululeka, soyilungisa leyo, khululeka. Soyilungisa manje. Yeni wami. Akukudla baba. Oh, sithando sami sekulungile. Yes. Oh. Sawubona mama. Amanda, oh, ufuna Bengithunywe ubaba uthi cela ngimcelele ubaba omncane. Ngizomazisa. Uyakufunayo lo muntu wakini okufundisa ukufeba nendoda encane. Awuyiwe lapho mfundise zona. Uzwa nje sithandwa sami ukuthi uthini qha. Umuzwa ukuthini? Angithandi mina ulokhu ukhuluma naye ngoba ukwenzisa into engasile. Nakho ukudla dlala, khohlwa abantu abangakwenzeli lutho. Kulungile. Kulungile mngami. Wazoganwa yini qwa? Ayi bhuti. Yebo ma. Yeah, dlala ngempela myeni wami ukhohlwa abantu abalokhu esibangela isicefe la. Baba ngithathe umama uzomazisa. Oh, ngiyabonga mntanami. Hawu baba. Sekuphele isikhathi esinganani ngempela umfowethu engaphumi lapha endlini? Hey. Sekuphele izinsuku ezintathu uma ngingaphosisi. Hey, engabe kwenzakalani ngempela ngaye? Ayi, ngabe nginamanga. Hayi baba, ungathuli nje kanti umuntu usemathamba amhlophe lapha endlini. Ayekho umuntu ongahlala isikhathi esingaka engaphumi. Hayi, awuthi ngisume nkosikazi engibona ukuthi kwenzakalani. Hey, uqinisile baba, ake usuke ngempela uyombona. Akekho umuntu ongahlala isikhathi esingaka angaphumi. Indaba kamfowethu, hayi angiyazi mina ngempela. Bayagulana abantu, nahlala endlini insuku eningi kangaka. Phumelani phandle samsoxoxa. Hayi Bhekzenzo, uze emzini wami uzolwa. Thula mfazi. Ufuna umfowethu. Mfowethu, usuphenduka isiyoyoyo nje sendoda. Phumela phandle samsoxoxa. Hayi bo. Hayi bo, Kwenze njani mfowethu? Ucabanga ukuthi uyini lo? Yini kwenza njani? Hayi bo baba, yini inkinga yakho? Yini? Akuhlale phansi ke sixoxe njengomndeni. Oh, yini? Kwenze njani mfowethu? Ensukwini ezendlule uhamba uyokhuluma nangozona. Uwumuntu ozobuya sikhulume njengomndeni. Wena uhamba uduwa usabuya. Hey! Nisukela umkami nini? Tikudala nganibona like ukuthi animfuni. Hayibo, siyamsukela. Into ayisho kumina. Vele ningifuni la ekhaya. Angithi ningibiza ngenyumba ngoba ngingenangane. Hayibo, wemazondi. Ubani wakubiza ngenyumba wena? Uwe mfazi ndini nesikhohlakali somnyeni wakho. Angithi ngibhizi nifunza umnyeni wami njengamanje uzothatha omunye unkosikazi. Yeyi, thula mfazi, khuluma into ongayazi. Angizazi. Khuluma baba. Iqiniso, iqiniso mfowethu. Intombi, isangoma nokuthatha omunye umfazi. Kuyiqiniso lokho. Hawu, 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 hawu. Hayibo bhe. Vele wena bafo futhi ufuna ungihlukanisa nomkami. Ufuna ngithathe omunye umfazi, ngisho umkami. Angifuna lutho ephinde ngihlanganise nawe mina mfowethu. Lalelo wami ngedwa ke noBhekzenzo. Khomunye umfazi owathathwa lasikhohlakali sendoda. Nawe mfazi ndini. Hawu. Hayi baba ngeke. Hayi. Wadlisa umfowethu. Hey. Hayi baba ngeke. Buka nje. Uqala ngokuthi azoma nje buhle phambi kwabanumzane. Hayi baba ngeke. Hayi mina ngiyamzwela umfethu la. Hayi hayi. Abazali bayaphenduka emalibeni. Umfowethu usaphenduka isiyoyoyo. Baba. Sanibona. Ninjani? Amanda, ubaba. Ubaba impela. Ha, ubaba. Usekhaya loyo. Ah, ngiyeza. Hayi bo ntombi. Lenkomo yakho ngathi ayiphelele. Ingabi wena. Imina kanjeni? Usuzoba mamncane wethu. Hayi, ngathi usungithumele indaba. Ihe! Awe wena. Yabona isikomza mfana. Hayi umuthi wakho uyasebenza impela. Yabona nje uBheki usezwa ngami. Vele ukhumbule-ke kona ufake kancane ngoba manje engahlefa. Hawu, bantwana umnika into ezobuye ibulale. Hayi, la muthi loyana vele ufake kancane ngoba manje uphampa inhliziyo mawala. Manje uma ufaka kakhulu, eyi uzamelwa inhliziyo. Hayi, obeyibulawela uthando nje lona. Kodwa akusikho lokhu ngikuzelela. Namhlanje ngifuna omunye umuthi. Hawu, ngoba ngithi izinto zikhambela kahle, uzofunani ke manje? Hayi Skunzi, ngifuna umuthi wokuchitha isisu. Ngifuna nje lokho kumanje ukuchithele lesisu ngikhathele ukubizwa ngenyumba mina. Hawu, wena ke sikhuluma iqiniso, yini ndaba ungenabo abantwana? Hey Skumza, cha kodwa ngoba uwe ngizokutshela ungayithi vu. Ngakhulelwa ngisemncane. Mangikhulelwa ngasabuyisa ekhaya indaba ubaba wezongiqeda ngempela. Ngaye enyangeni, yanginika umuthi wokukhipha isisu osheshayo. Le ndaba yakhula ingidla mkhulu. Yabona manje ngoba sengimdala, odokotela sebevele bathi angisakwazi ukuba ney'ngane. Eyi, kwakubi. Hhayi, ngizokwenzela loyo muthi loyo. And imali manje kumele ithi xaxa ngoba manje kumele ngigeze iy'khwama zami ngoba manje ngizokhipha umuthi wokubulala. Hhayi, khohlwa imali wena. Letha la loyo muthi. Ukwenzela khona manje. Kho manje okwathola ingane la mina ngingakhuluma. Funa methi uyagqa nje la, chitheke kwasona leso sisu sakhe. Funa nje kwaleyo ngane leyo chitheke. Awe nje chitheke kwasona leso sisi leso. Funa ukuthi mayethi Hayibo. Mazondi. Uyathakatha ekhaya? Cha myeni wami, ngiyaqinisa nje ngixosha imimoya emibi. Pho umuthi wani uphethe lapho? Cha baba. Bavuka ekuseni kanje myeni wami. Cela sisithokozise. Eh. Mazoni, ngiphendule. Ngikubuza umbuzo, ngiphendule. Awusangithandi impela. Oh. Ihodwa. Ngiyakuthanda sithandwa sami, uyazi nje. Ngithokozise mina ngaqonda. Hawu. Ngempela kodwa. Hayi, asambe isithandwa sami. Hey, kade ngakugcina nawe. Owani nomsindo lapha bandla manje? Baba ingane nje uyazi ukuthi uyathanda ukudlalela. Oh, hey. Phela mina sengimangekho. Nkosikazi. Oh. Wenza. Hayibo. Hayibo. Kwenzakalani baba? Kwenzakalani baba? Yini udinga amanzi? Uthule. Engabe ngane nkosami sekhona. Uthula kanyakazi. Sheshisa baba. Phuthuma. Ngenani, ngenani. Kwenzakalani? Udinga amanzi? Baba. Baba. Yini mami? Ngithelele amanzi baba. Hayibo! Sizani! Masilahlwa yini singayini? Sindisani impilo kaManjoko nomntwana. Ikusasa lethu leli. Maliphephe. Kuthi imoya emibi yonke iphume iphele la ekhaya. Babomkhulu singayini ngaphandle. Sindisani impilo kaManjoko nomntwana. Makaphephe uManjoko nomntwana. Awuphuthume abantu hamba ngale. Awuphaphama Nkosi yami, awusiyabonga Nkosi oyingcwele. Awusiyabonga Jehova. Ave ma. Uzangilaya uSkhomza. Uzangilaya uSkhomza. Wangibulalela umyeni wami. Uzangilaya uSkhomza. Uzangilaya uSkhomza. Wangibulalela umyeni wami. Ave ma. Ave ma. Kodwa bhekwami. Yazi umuntu cishe walimala nawe. Yini senze njani manje? Wenzeni ubaba? Hawu kodwa Jesu. Ake siphuthume baba. Suka suka sibandeleni. Suka ngakushayisi. Phuthuma baba. Mkwethu, mkwethu. Ngiyacela ngishiye. Hawu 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 nansi imhlola. Hayibo. Senziwani? Mazoni. Umenzeni? Khuluma umenzeni? Kodwa umzonto usikilela mhlola muni? Hawu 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 webantu. Khuluma wena mthakathi umenzeni mkwethu? Futhi mina ngeke sengiyafaka. Ufaka ufaka. Ungumntando. Hayi, naku lo. Engakufuni ubaba wena. Yaphenduka ibeni umthakathi wena. Buka manje usumbulela umfowethu lo mona wakho. Amazondi. Hayi ntombazane muhle wena ngeke. Hayi ngeke.